Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesithembu review. Kunento eshow uMpilo ukuthi nina enibukela le show nisuke nangamthanda uMakhumalo, manje lokhu senikwenza nakuMpilo. Yazi enye ingxenye yami iyakukholwa lokho. Phela uMpilo unangaki? UMpilo uyi-2K. Sekufanele enze njani? Ngoba abanye benu sebethi hayibo, vele uMpilo uphakeme, vele uyay'tshela. Hhayi bo, bonke abalingana noMpilo ba-behave-a njengoMpilo. Hawu, yenzeni ingane? Yini enithini? Niyayazi ngempela le nithi uyay'tshela ngayo ngoba kuThando Nesithembu abantwana bakaMseleku ovela kakhulu kuThando Nesithembu uSne. Aseze sayibona izinto ey'ningi ngalaba abanye abakhona abadala. Ima sizobabona kwizingane zesithembu. Hhayi guys, niyamsukela ngeke. Mina nje ngibona eyiswenkela nje futhi ey'phethe kahle. Yini ay'tshela ngayo? Ha, phela musani ukubuka uMpilo ngeso leli leminyaka yenu, ningakwenzi lokho. Uthi una-40, ubuke ngeso lokuba na-40, ingane elapho ko-21. Abano-21 phela benza njena. Hawu, ngeke guys yini, ngeke. Angiyivumi nami leyo. Yes, laphaya kwizingane zesithembu ku-season 1 asimbonanga kakhulu. Ayivelanga nje izinto eziningi ngaye ukuthi uphithizela wenzani. Kodwa eyokuthi uyay'tshela usenzeni? Hhayi, asimlinde. Mase sibonile ukuthi wenzeni, sesizosho ukuthi kuyabonakala uma kukhona. Ngoba phela la ekhaya iy'ngane zakubo hlampe nabo zimbuka ngenye indlela, kodwa thina sazini ngoba phela lapho kuThando Nesithembu uMpilo akakhulumi kakhulu. Kwaba nje ileya ndawo efakaza indaba ye-gate, kwaba yile ndaba futhi yokushintsha kwesibongo sakhe. Angiyikhumbuli enye indaba enoMpilo. Hhayi, niyamsukela guys. Musani ukuyenza leyo nto, i-wrong. Hawu. Ngeke phela uMpilo a-behave njengathi. Naye wenza u-behave-a njengontanga bakhe. Ngisaba sengiyacinga, uyay'tshela wenzeni? Hhayi, ninephutha manje. Hhayi, niqhubeke niyi-support-e guys le channel, ni-support-e nabanye. Angiphilile kahle kunale flu eqalile nje. Niy'nakekele. Hhayi, le flu inzima. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi, bye.